Ngabe ngiqamba amanga amaningi athi niyayiqhenya ngalempilo eniphilayo. Nifuna ukuphila impilo enintshontsha kwabezizwe nithi niyathuthuka kanti nedlozi niyalithuka. Nibizwa babamkhulu bethu ngamadimoni emathuneni bayaphenduphenduka kabakulela ukuthula. Asibuyele emasisweni ngathi niyakhohlwa ukuthi ngokumlando yinini abantu bokuqala emhlabeni. Nginibingelela babukele emakhaya igama lami uSimnikwe Imbongi. Uyazi ke mase silawa kodwa sizodila nama testimony, sizodila nezinto eziphilayo. Ngizotetela umkhulu abingelela abantu bakhe. Awu, thokozani bakwethu. Hey, seningibona nje ngiqhamuka sengikhwehlela. Awu. Yasinda into lapha ngaphakathi bakwethu. Mina ngumcebo ufana kagogo. Ungcobo omkhulu mashiya amahle ufuze fulele unyuswa. Sengisho kunina ke amaqadi. Nina nafaka umuntu enqini navuka nakhwifilanga. Ugogo ke ngasikhathi engithakazelela abakwethu. Wethu nompunyumpunywana umafavuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi. Awu yabona bese sho njalo ke mfowethu ke athi yahosha imamba. Awe sengiqeda ke. Thapha le nto kalisabela umzimba. Ayizwa indoda ayiqede kodwa lapho wese ngiqeda ke ugogo nami ngizizwa ngincibileke. Shothi ke bakwethu ke namhlanje ngithi ke angiveze ikhono lwami. Ngiyajabula futhi nomfowethu njengoba ngihleli naye la. Sihleli ngendlela yokuthi sikhuluma izinto ezijulile zesintu. Kumnandi ngoba futhi nakhona siyafundisa and futhi nakhona sitshengisa ubunyanga ukuthi abudukile musezandleni zethu mfowethu. Ngingengazi ke mfowethu ke kulabo abasibukayo ukuthi bona sebesigxeka abathini ngoba phela enye into mfowethu la emhlabeni ngisho nento enhle iyajova. Ngisho nento enhle iyajova. Ngoba esikhathini esiningi mfowethu abantu abayithanda into enhle. Ngoba ungabatshengisa iqiniso udwebeke uzuze uqede kodwa still bazolibona iphutha kuwena. Abayidingi into ongayikhuluma mkhulu. Injalo nje mfowethu. Usakhuluma ngobunyanga mkhulu ongadukanga. Uyabona ukuthi singabantu sinezinkolo ezingafani. Ufithi ke into vele kumele yenzeke leyo emhlabeni. Kodwa ngisacela usibalansise kancane la ngoba uyuthola abantu bathi uNkulunkulu nedlozi akuhlangana. Kodwa kwesinye isikhathi ubona izinyanga ngaphambi kokuthi siqale umsebenzi uthola ukuthi ziyakhuleka kuye uNkulunkulu lo. Abantu abathi akuhlangani nedlozi. So ngokwazi kwakho mhlawumbe ungasibalansisela ukuthi yini iconnection phakathi kukaNkulunkulu nedlozi. Mfowethu izithunya kanti iqhamukapi. Ngoba phela mfowethu izithunywa ifana njengeengilosi zesintu. Okay. Ngoba uma ubukisisa kahle mokuthiwa unezithunywa zomoya esikhathini esiningi ukhuleka uzuzuzu reach a certain level ukhuleka. Yayizinto engisho bese ungena umoya wokuthi uqala ubone izinto. Yayizinto engisho ayivele iqhamuke leyo nto le. Khona ukuthi uthi uyahlola uhlola ngani uhlola ngamathambo. Khona kuthiwa mhlambe unabalosi. Bese mba lokho ke kuthiwa unezithunywa zomoya. Lezo izithunywa lezo zifika under indlela ethize. Uthola ukuthi mhlambe khona umculo o mhlambe khona umthandazo o khona into eyenzakalayo esontweni mhlambe kuyafuthwa njengasezayoni thola kuyafuthwa kunesikhalanga khona la mase kusuka lapho mfowethu ubone kuthiwa khona umoya ovukayo kumuntu useyaqala manje usethi mina ngikubonela uA no B no C yayizinto engisho so iyaxhumana wena mfowethu ngenxa yokuthini ngenxa yokuthi kunezithunywa zemoya kunezithunywa zasemanzini mfowethu izinto engisho ngoba abantu abaningi abanezithunywa zasemanzini bayakhuleka ubona behlanganisa amakhandlela benza konke lokho kodwa sikwenza under usiko lesintu izinto engisho nakhona ngeke ngize ngisho ukuthi usiko lwamaZulu ngoba phela abantu abanezithunywa bathola kuyo yonke indawo izinto engisho mengithi kuwo wonke ama-clan kuwo wonke ama-tribes izinto engisho so into ke mfowethu ekumele sikholelwe kuyona ukuthi before kuze kube khona izithunywa bakhona umveli inqangi. Umveli inqangi umdali wezinto zonke ngoba ngisho namakhambi lawa athinto yibona izangoma nezinyanga nabaprofeti zakhiwe yini zakhiwe umveli inqangi yayizwa lo nomsunguli wezinto konke kusuka ingakho ke mfowethu ke esikhathini esiningi ke mina before ngize ngiqale nje nginwebeke ekutheni ngisiza abantu ngiqale ngiyibusisi izinkambi ngokuthi ngizikhulekele ngizinika amandla ngoba umdali uye wazakha lezi ayazi mfowethu kunelinye point engithanda ukuliraise esikhathini esiningi okay ukuthi
the universe yabo mebesho ngesingisi the universe mina nginenkolelo mfethu ukuthi the universe kahle kahle uyena uNkulunkulu ngoba makuthiwa the law of the universe shuthi kahle kahle kunezinto ofika uzisho uzicabange bese emva lokho ziyenzeka uNkulunkulu ukulalela ngisho noma usemcabangweni uNkulunkulu ukulalela ngisho noma usephuphweni uNkulunkulu ukulalela ngisho noma usuzocabanga ungakacabangi uyena okudalela yona leyo nto le uthola ukuthi iuniverse mfethu ikulidela ezintweni ezithize ngoba uma ubukusisa kahle kunabantu abakhulekela izithixo isithixo sikhuluma siphefumula senze lutho kodwa ngenxa yokuthi uphimisa amagama wacabanga kusona wasikhulekela wakhala bese emva lokho kuba khona izinto ezenzala ngicabanga ukuthi mina mfethu uNkulunkulu uhlala kuyo yonke into eyenzakalayo even nakule podcast esenzayo uNkulunkulu akanqeni ukuthi afike azohlala phezukwayo uma ehlala phezukwayo sisakhuluma kanje kube khona umuntu olaphekayo athi mina yazi ukuthi lento eshiwe labantu laba iyona into okwakumele ngiyizwe kwasekuqaleni ukuze impilo yami izoguquka uNkulunkulu usuke ehlelike lapho ke mfethu angazi noma mhlawumbe usuyangishumayelisa mfethu Uyakuphuka uyibeka kamnandi mkhulu ngoba uyazi mkhulu sidila ngama testimony yabona kodwa ngaphambi kokuthi sifonele omunye la ngikuza ukukhuluma ngezidala zika moya nani kube khona lento okuthiwa umndawo umuntu okuthi ungene umndawo usuke engene umoya okanjani mfethu umndawo esikhathini esiningi mfethu kungenzeka mfethu ukuthi umndawo ukube isithunywa sasemanzini abanye bayaba futhi nazi izithunywa zasehlanu ngoba ubathola bethinta izinkambi yayizinto engisho ngoba futhi nakhona uma uphiwe mfethu uphiwa ngendlela ehlukahlukene yayizinto engisho ngoba kukhona ngisho negobongo la umndawo lihlukile nekunegobongo lobungoma yayizinto engisho so ezinye zezinye izinto ezijulile mfethu lezo oyithola kephi oyithola ekuthwaseni yayizinto engisho ngoba futhi nakhona even nasekuthwaseni umuntu umethwasile ngeke kuze kufane nendlela wena othwase ngayo omunye umuntu so ngingangisho ukuthi izipho ayifani ngoba even nangendlela uthola ukuthi meliphothula idlozi aliphothulwa ngendlela efanayo mfowethu ayizinto engisho uthola ukuthi lo muntu okuthwasisile ukwazile wayodonsa ezinye izithunywa ezizohlangana nezomoya nezezithunywa kodwa kufake kuphi ekufake egobongweni lomngoma yayizinto engisho uthola ukuthi useyayibhanqa uyayinikeza amandla unikeza leyo bungoma amandla ngoba uthola ukuthi njoba yena ade phila njoba idalwa zakhe zayiphila zazi nezithunywa zasemanzini njoba zingaseke emhlabeni uthola ukuthi manje sezizofika zizomongamela ngenxa yokuthini ngenxa yokuthi usesukumela into yesintu wayimela uthola ukuthi egcineni azimlahli ngoba umntana wazo kodwa yena uthola ukuthi ungenwe ithonga lomngoma bese emva lokho ziyafika ziyohlala lapha ingakho ngesinye isikhathi umuntu uyabuka abantu abahlukahlukene mfethu uyabona khona umuntu mfethu lana umethu uyabuka khona umuntu lana uthola ukuthi wenza izinto zobungoma kodwa futhi nakhona osegqoke isiphika futhi nakhona esingathi sineziphambano ngobani ngenxa yokuthi mfethu unezidalwa ezifike zizohlala ezihlukahlukene kumuntu so awuthi uma ubona umunye umuntu enobungoma kodwa enza ngendlela yakhe ehlukile bese uthi ayikho leyo nto ayenzayo ngoba iphiwa ayifani mina kunabantu engathi mengiqala lento bathi hayi lo udlala ngesikhathi ayikho lento ayenzayo namhlanje ngikuphi ngiye ngithi mina woza ayibe khona inyanga namhlanje ezongichallenge ngitshengisa amandla ami ukuthi mina ngilele kuphi la ngilele khona ayikho ngisho neyodwa inyanga engiyisaba ngiye ngiyibuke meyikhuluma la ko TikTok ko Facebook ngumfana omncane ngimngaka ngishala ngama testimony ayisiqhathi every day kunama testimony aphumayo ngokuthi ngenze umsebenzi umuntu wakwazi ukuthi alapheka ungalanda ikhafule eziningi zabantu zo 2.5 namfowethu kodwa uthola ukuthi azimlanda umuntu mina ngimlanda ngqo afike la uthi uyabona nangu umuntu wakhona hayibo usezinzile hleli ngqo straight mina ngiye ngithi abangisukele khona bezobona mina ngizobatshela one by one indaba zabo ngoba nakhona bathanda ukuba oswenka koma lentuzana koma Facebook befuna ukubuka kuthiwa hayi baswenkile bayaziwa ukuthi banjani
Hayi mina ngisazi mfethu kodwa ke asingakhulumi ngezinye izinyanga mfethu asikhulumeni ngawethu umsebenzi ngoba kuthiwa esikhathini esiningi ungabuki umakhelwane ukuthi wenzani buka wena ukuthi wenzani ukhuphule lento yakho yenzayo yabo injalo nje ngoba vele ke thina mkhulu njengoba usuchazile ukuthi ushanga ama testimony eintahantaha ake sizwe amanye futhi amasha alright ke mfethu ngoba ufune sibaprovele ukuthi lento esishoyo iqiniso injalo nje sihlale phezulu mina mfethu anginalo lo ke mfethu sizoyenza lento futhi bayoze bayijwayele ukuthi siyayenza lento la ekhaya ikanje futhi ayishili lento siyayenza umfana omncane ongafuni ukuthi azathusa abantu ukuthi mina ngisangoma njani uzokwenzela ngigqokela iOll Star ngigqokela iLacoste ngigqokela ngihlalela ngiyijida yebo leyo nto le bese emva lokho ngizokulaphela umuntu onenkinga ekade ehlula inyanga ngoba phela lento ngiqala namhlanje ngiqale nginabo 9 ngayiqala kuna9 lento mfethu tshela iqiniso wafundisa ngayiqala kuna9 lento mfethu itsenze kanje na so testimony size labo banamhlanje ukuthi bathi testimony testimonies yebo so ngicela angazi sithatha icamera le noma le asibukeni lapha mfethu asibukeni lapha ngoba ngifuna basibone soba u2 basibone soba u2 yabo sashafuna angithi yabo angibuki ubuka wena ngithi angibuki nabo futhi bayabona bayabona ungitshele mengicofozile mfethu ungitshele mengicofozile sengicofozile awukacofozi cofoza futhi sengicofozile sengicofozile phakathi inside utsize ukuthi usiphatheleni nomama la hayi sibone sizoringa yini babuye bashaye na idatha nkosi yami ubaxolela abantu bami yabo impilo isahlanganiswa la sisahlanganisa impilo la alright yabona ukuthi it's calling anginankinga ngisazophinda futhi ngibhekise ngakwicamera senzela ukuthi umuntu omunye abone ukuthi sidlala yipi league sidlala ileague engadlalwa ezinye izinyanga ileague engadlalwa ezinye izinyanga ngoba izinyanga ayifuni ukutshengisa iqiniso lazo mfethu ngoba bayazi ukuthi babuye benzeni kodwa ke asingayi lapho ke mfethu la sikhona lo mdlalo usudlalayo umdlalo risky lo mfethu nakho buka la asibuye siye angithi uyazi ukuthi uthola ukuthi umuntu ngempela nje umenza kanje uthola ukuthi umunye uzosho into eseceleni asabi ngoba kunakhona makhona ofikayo ozothi cha mina angisizakalanga sizothini thina lapho sizobe sesithi hayi yazi ukuthini naku la ungadlulela khona yabo ngoba kuhlezi kunesolution la ekhaya ungitshele mfethu mengingena ngenini asehleke asibuyele phezulu sungangena ke ngene la iphi lapho uphinda futhi why ngangena on one go mina uphinda futhi mina ngikwazi ukungena in one go wena mfethu unongena in one go mfethu otsiza ukuthi usiphatheleni ke uyavele yaringa uzoyibamba ngiyakutshela wena isikhathi samaqiniso manje uthi ngiphuze la ngoba ngathi lozo ngizela nezinto ezimnandi awuzukwehlisa yazi yaringa bo yini usapheka yena mhlawumbe usafuna ihobby khona usaphekele owakwakhe afele ikhathi zakhona phela uyazi phela futhi nakhona ukuthi njengoba sibafonela ngalezi izikhathi ungathola ukuthi uhleli nowakwakhe yebo njengoba ehleli nowakwakhe mfowethu uyibuka le khona kodwa umfunela ufuna ukuthini ngoba phela umkhulu uzovela ayikhipha indaba asivele simsave mfethu sibheke omunye oqina mengamtholi mfethu ngicela ukuthi kube wena ozibhekelayo mfethu hayi ngizama inhlanhla nami sizothi testimonies ngoba phela sabaleli ababukeke la bukani la angithi ngiyabona ngingene la uphinde futhi ngingene la phinde futhi wangangene uphinde wangangene hayi kahleni bo nazo usayibamba lo wathatha isikhathi esingawo kumtholo usayibamba yavele athi ringing wangena akalicoshe kodwa nkosi yami nazo thokoza alright salukazi Ngiyaphila njalo. ngiyaphila nami ngiyaphila ntombi lana phela
uyazi nawe mhlawumbe ukubone sinokuposta lapha kuma groupini ukuthi senze ishow entsha ye-YouTube. Angazi noma mhlawumbe usesikhathini esiright ukuthi singakhuluma nawe ngoba phela wakwasinikeza i-testimony phambilini. So sifuna ukuthi utshele abantu ukuthi ke wake wasizakala kuphi and umnguphi kahle kahle ngaleli khambi leli lakusiza. Yo mkhulu angikho endlini ngikhona ukukhuluma manje. Unxese salukazi kodwa kuhle ngoba phela ke siyabatshengisa nabantu abasibukelayo ukuthi sifonela abantu random kodwa ayisalukazi ayikho inkinga sokufonela ngelinye ilanga la uzokwazi ukuthi uxoxe nathi khona yezwa. Okay sawuza mkhulu. Thokoza. Uyabona? Nizweleke bakwethu mina ke mfethu ngenza into eyiqiniso ngazo sonke isikhathi. Asibheke nomunye mfethu hayi okugcina kumina lapha mfethu okugcina ngoba asibheke nomunye ngithanda ngoba ungangena ngingene phinde futhi ngingene mfethu yeah phakathi all right letenze kabukhoma okay ring kusele nje ukuthi ayicoshe yeah Thokoza gogo right Ngiyaphila njani? Hayi siyaphila salukazi. Yazi phela lana gogo mhlawumbe ukubone nawe sinokushutha izinto zaka YouTube. So wena gogo uke wasinikeza i-testimony phambilini. So manje sithi mhlawumbe awukusitshela ukuthi wasizakala kanjani ngaleli khambi leli and yiliphi ikhambi owasizakala ngalo. Hayi mina ngisaqala mina ngazi. So owasineze testimony. Angazi. Oh gogo so wena wathenga nini ikhambi lakho? So I think the beginning of this month. Oh usanda ukuthenga gogo. Okay. And then usanda ukulisebenzisa ikhambi. Yebo ngisasebenza. Oh salinda ama results. Ngisalindile. All right yes salukazi. Hayi no ayikho inkinga ngazi ukuthi sikubhale kanjani uthi wawasineza testimony la. Kodwa akulungile gogo ngiyazi mina ukuthi kuzokhanya ngoba ngizithembile. Linda nje kancane wena salukazi and then emva lapho kuzobe usungibhalela i-testimony ukuthi kuhambe kanjani. Noma futhi ungahambanga kahle wena gogo uyongitshela futhi mina ngiyona indoda ebalekayo. Nami ngiyathemba uzolunga. Hayi thokoza gogo ayikho inkinga ke salukazi sokhuluma yezwa. Thokoza. Mina ngazi mfethu yenze kanjani. Oh isesiphumile kulento yama testimony. Mfethu. Asibuye. Testimony mfethu, testimonies. Kodwa kuhle sibe sibathole nalapha. Iqiniso libalekile mfethu, libalekile. Ukuthi khona abantu abasalindile angazi ngenze njani la. Yeah, kusema testimony. Ngingene kahle. Uphinda futhi? Ngingene. Yeah. Okay. Simfonele. Kodwa mfethu seyibambe kamnandi kanje mfethu. Uyazi. Hayi ngicabanga ukunika wena mfethu uzibhalele nawe manje hayi. Awuyenze nawe mfethu lapha. Awuyenze mina. Ngathi nginokushweba nje mfethu. Ngathi nginokushweba. Phale testimonies. Testimonies oyena. Okay, bhekise ngale. Yabo, saphinda futhi. Ngibuke. Yeah. Sengangena? Ungangena. Okay, ngena. Yeah. Alright. Awumfonele. Usimfonele. Hey, mhlawumbe wena unenhlanhla phela. Mhlawumbe nje angawucosha. Phela abanye ngenzeka sibaphinde futhi ukwazi bani. Ene futhi osimphindi la kana inkinga uzoshavela la hayi simphindile yabona. Thokoza gogo. Thokoza mkhulu. Alright salukazi. Sikhona njani? Salukazi lana phela gogo sishusa into yaka YouTube gogo. So sithi asikufonele ngoba gogo uke waba umuntu owasinikeza testimony phambilini. Manje sifuna ukwazi gogo ukuthi usizakale kuphi and kumnguphi. Okay mkhulu awukamanje kusathulile nje kusase right. Hayi nabantu bengazwani nabo sengezwana nabo. Yeah. Wasebenzisa lephi ikhambi gogo? Ngangena ebhazini wanginika iziwasho ezi-3. Yeah. Ezi-3 wathi ngigqume ngigeze uma ngigquma ngiyakhuluma noma sengigeza
ngiyakhuluma. Konje inkinga yakho kwakuyini konje ewawunenkinga nayo? Inkinga yami mkhulu ukuthi angikathathwa permanent, sengina 3 years angikabi permanent. Oh, okay. Kodwa labantu ade bekunikeza inkinga emsebenzini ngiyacazululeka. Ngiyaxazululeka, bayakhuluma bayathi ukuthi sasingali thina nawe. Okay, shuthi kahle kahle kwakuyisichitho wena gogo obhekene naso. Esinzima mkhulu. Hayi salukazi ngiyakubongela ngoba umsebenzi shuthi usaseyivekile ngoba phela kube usattendanga wawuzogcina usuba umuntu olahlekelwa yizo zonke izinto gogo ezibalekile njengomsebenzi wona. Ngabe waphela mkhulu, ngabe waphela. Yeah. Hayi mina gogo ngiyajabula ngoba yabona uma ukhuluma nje kanje ubuyisa nethemba kwabantu ababukayo lapha unasalukazi ukuthi kahle kahle uculisekile ngamakhambo owawathenga kumina yabo nakhona uculisekile nanokuthi wafika waqhuma wakwazi ukuthi usizakala ngeke ngize ngisho ukuthi wawathenga ngoba ngakupha wona mahala salukazi yabo. Hayi wangipha mkhulu kwaphela ngakhipha 300 owodwa. Yeah, and then wathola zonke izinto gogo ezokwazi ukuthi wenze ukuthi uthandeke. Hayi siyakulandela mkhulu na ku YouTube siyakubukela. Ngiyajabula gogo ngiyajabula. Yabona nje le inhle kakhulu gogo ukuthi ngibe nama supporters, ngibe nabantu ababukelayo futhi nakhona abathembayo ukuthi bazokuthola ukuphila ngoba esikhathini esiningi gogo ngeke size sibe abantu abazodlala ngabantu bezofuna usizo kuledlozi. Idlozi lomunye umuntu liyamshaya omunye umuntu mezodlala ngalo. Yayizinto engisho. So ingakho mina gogo uthola ukuthi ngizithola senginwebeka ngizama ngawo konke okusemandleni ukuthi abantu basizakale noma uthola ukuthi umuntu uzogcina sethola ewathatha amakhambi ngemali encane kumina kube yimina engilimalayo kulist ephaketheni but omunye umuntu akwazi ukuthi asizakale wena salukazi yayizinto engishoyo. Hayi siyabonga mkhulu, sibonga umsa wakho. Ayikho inyanga ethi mayikulapha ikulandelele kubuza ukuthi unjani kwenzakalani. Ithatha imali izihambele ikhona ekangichaphazela kuthi. Hayi ungabisawabiza amagama gogo. Hayi kuleke. Ngeke ngibize mkhulu. Hayi angifuni ukuthi bagcine sebengikhoma ngoba lawo mazwi oyowasho bayobe ngathi sukuyimi sukube yimina engikhulume ngabo. Ngendlela abasukelana ngaba banochuku phela laba abayithandi into enhle futhi uma bebona ngathi wenza kahle. Hayi ngiyakutshela nagogo kodwa ke kulungileke salukazi ezo. Siyabonga mkhulu, uNkulunkulu asigcilelela wena nehlozi lakho. Thokoza salukazi thokoza. Mkhulu. Hayi mfowethu ngijabulile mfowethu ngoba kuyacaca ukuthi ngisho naleli bhave ngilivulile liyasebenza ngoba silenza futhi ngogquzu wena mfowethu neteam yami la yabo sengiyabafundisa nanokuthi kumele bangithakele kanjani bese emva lokho mina ngifika sengizoshaya i-final touch yayizinto engisho ngoba phela i-final touch yami ibalekile kuyo yonke into engenza isandla sakho ngiyatshela uthola ama results amahle zonke isikhathi lungile mfethu asibheke ukugcina mfethu angazi ngicela ukuzama kokugcina mfethu mhlawumbe ngibone ukuthi inhlanhla izongiwela yini nami ngangiweli mfethu siyidudulela ngakuwena hayi. All right sinayi ke mfethu ngicela ukuthi ubheke mfethu ngiyabo akhetha nje. Okay Phinde futhi Nazia phinde futhi ayi wena uphinde futhi uphinde futhi mkhulu ayikeke phinde futhi ayi mina ngathi ngiyashweba nje yathi ngiyashweba wathi sizwela uzothi awuyarika futhi asamthola siyamthola yeah. Hayi noma iringa nkosi yami asayibambi uthola ukuthi usiphethele ingquvu ye-testimony kodwa uyigodle ngokuthi akayibambi ifoni ebengasiza umuntu testimony hayi cha shame hayi hawu futhi nje liyasho hayi mina nginefeli emnyama namhlanje awuyizame mfowethu hayi awuyizame lento mfowethu angisazi mina ngempela. Testimony. Ugeze ngani kahle ngempela mfethu? Awubhekise ngale.
Othi ungabheki phela wena. Awufuni ubheke. Imake futhi ungazohle kakhulu. Nyuka wehle nazo nyuka wehle bese uyathinta. Ngiphakathi manje. Nawu wena mfethu. Danko. Uyiqhawe wena. Hayi uyiqhawe kulento. Uyiqhawe. Uyashibiringa. Ubuqhawe bami buyophelelisa mawukuthi uyayiphendula. Yabona. Yambuthi uyinekile la esithombeni. Jabulile. Thokoza. Right gogo, right wena. Salukazi lana ngithi sishutha into yaka YouTube wena gogo, so sikhetha bonke abantu abasinikeza ama testimony and wena uyingxenye yabantu abasinikeza ama testimony. Ungalisho igama lakho kodwa ngicela usitshele ukuthi wathenga liphi ikambi and ukuhambela kanjani manje. Hayi ngicela ngathenga Pinky. Nedliso langaphansi. Awuzwe-ke? Nesibambelelo. Maningi nawo. Ngase ngithenga lokuphiza naye isipasho senhlanhla imali. Ngawina-ke ngawina 11,000 Hollywood. Ubaba wasendlini naye uride nje. Izinto ihamba kahle. Ngasho kanjalo. 11,000 gogo. Yashiblika. Awina. Gogo, shuthi usebenziseni lapho ungiphindela konje? Uthi usebenziseni gogo? Bengithole bekuyisi yini le? Leshiswayo le. Bathi yini? Isibungwe. Isibungwe. Yabona vele leyo ngasemalini wena gogo, angifuni uqamba amanga hayi cha. You number 1 angifuni uqamba amanga ngoba nami ngeke ngawabona abantu besizakale kwangempela ngesibungu. Hayi gogo, hayi siyakubongela salukazi. Siyakubongela nje salukazi. And kwi relationship kuhamba kanjani baba wasekhaya? Hayi, hamba kahle kulo. Angcono ke gogo mekujajuliwe nje. Anguzwa gogo. Ngithi kodwa sengathi right but umehluko ukhona. Gogo futhi kuhle ngoba uma ukusho futhi lo ukuthi awakabi right ngoba angivele wena gogo ngeke ngize ngisho ukuthi si perfect but sizozabalaza sizame size sifike la ufuna ukuthi sifike khona nawe gogo yezwa. Thokoza gogo. Ingakho ngiyikhuthaza ngani and ingakho futhi nginitshengisa uthando. Njoba ngihlezi ngine special uyosithenga ngelinye ilanga ulithole ikhambi eliyofika likwazi ukuthi likushayele khona la ufuna likushayele khona wena salukazi uyezwa. Hayi. Bona ziyasebenza zona nje just nje kuthi sengayiqedi. Sanazo ezinye. Usena ezinye but yabona ngendlela eziningi ngazo gogo necross ongakayiqedi. Hayi iningi. Hayi gogo, hayi kuhleke salukazi. Mina ithemba likhona. Gogo, hayi nami nginethemba la wena salukazi ukuthi ekugcineni uzosizakala ngokugcwele ngalendlela ofuna ukusizakala ngayo. Ithemba nje kuphela elidingakala kulezi inkambo na gogo. Nayo ke sisilahlile network. Kodwa ke akusenani ngoba phela bese sesiqedile ukukhuluma naye mfowethu. Angazi mfowethu. Abantu bayaphila. Angazi mina mfowethu. Angazi mfowethu. Isho yokuqala mfowethu ukuthi ibe nje. Awuhamhlaba wonke uqeda yikho futhi. Ayikho mfowethu ishow mfowethu eneqiniso njengale ezulwini nasedlozini nakwizinto zokulapha. Uhle ngoba idlozi liyabuka. Mfowethu. Alifule liyabuka. Injalo nje mfowethu. Asikwazi ukuthi sishaye eceleni ngoba umsebenzi wobaba mkhulu lo. Asikwazi ukululaza. And futhi nakhona mesuke sawululaza mfowethu siyobhimbeka nathi empilweni. Kuyobhimba mfowethu kubhimbe zonke izinto. Kodwa yazi ukuthi ubonakala ngamuphi umaka mfowethu uma ukuthi ubusisiwe uma ukuthi wenza into enhle. Ngathatha indawo yaka Home Affairs. Ngayiguqula ngayenza kwabe isigodlo sikagogo. Indawo kahulumeni. But nakhona uhulumeni phela wayesephumile. Silishwa kusho lo. Hayi ukuthi samphuca uhulumeni. Nakhona sase sisabantu wena mfowethu abanjani abasebe take over ngoba sebephumile abantu bakahulumeni. Uthola ukuthi nje kwaba idlozi ukuthi baphume. So nje indawo la isebenzela khona ndiyabona nje basisebenza kanje sisabancane and futhi nje basibancane sigxile edlozini. Shuthi kahle kahle ifuture
yokukhuluma ngezidalwa nangokulapha ngokweqiniso isezandleni eziright. Kusho kusekude nokuthi negeneration ezayo ilahlekelwe usiko. Iduke sisakhona. Angiboni sikhona sakha ama platform kanje. Into ebalekile kudingakala ukuthi ninake nilapho enibukayo. Ngicela nje ukuthi ke ni like ni subscribe ni comment nazi ukuthi ke la menenza lokho anisuke ningalahli nisuke nenzela even nekusasa leingane zenu nezingane zifice iprogram kanje zikwazi ukuthi zibuke ukuthi kuyaphileka edlozini and futhi edlozini kuyenzeka futhi ukuthi ubathole abantu abaneqiniso angazi futhi khona wena okunye ofuna ukusho. Hayi mkhulu ngaphandle kokuthi nje sibakhumbuze ukuthi phela isigodlo sikephi nendawo. Isigodlo ke sila eSoweto eBaramall phakathi eMadam Teresa opposite ama-Towers. So into enzakalayo lana umuntu othenge ikhambi mhlawumbe noma ufuna ukuthenga ikhambi ulithengela kuphi ulithenga mhlawumbe useDurban noma mhlawumbe usePort Elizabeth noma useCape Town siyakwazi ukuthi sikukhoriyele wena nje udinga ukuthi uzuze utatazele usenda nje imali yeKorea usende futhi nemali yalelo khambi bese emva lokho thina sokufayela kuPep oseduzwana umula igoli into esenzayo khipha imoto zihambe mfethu ziyo mfethu wakwayizwaphi inyanga eya la uhlala khona ngqo ifika izokudilivela ayikho mkhulu kulethele umuthi endlini ikulethele uyihlalele wena kusofa yakho ucofoze TV ubuke mina ku-YouTube still usathi uyangibuka uzwa ngengocingo uthengila ngaphansi uba yomuthi nyanga uqala ngqa kwenze uphe umuthi mfethu asivale mfethu ayithokoza hey